Okay, uzongibuza imibuzo noma ngizoyisholo nje. Uqetha ngingekho. Okay. Siyamukela kwi-Buddha Bright TV kuMdala. Ya, ngiyamukela nami ngiyathokoza kakhulu ukukhuluma nawe. Igama lami bafowethu umzukulu umfana obuya phansi uLundu waceza ufuqufulu odala ohlala koFenisi ufukuza kwenu lisutha sentombi umadunisela umkhwekazi. Silana ke bafowethu namhlanje la eCarlsfontein angithi. Sizobungaza umcimbi khuphuka nezakho njengoba nibona nje la emva kwami kuphithizela kuhle kakhulu ukudelile la engicabanga ukuthi njengami njengomzukulu nje ngiartist kaMaskandi kuyintokozo enkulu ukuthi ngibe ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka ikhuphuka nezakho ngiyafisa futhi nangelinye ilanga ukuphinde ukuyibona ngiba ingxenye yayo kuyintokozo enkulu kimi ngiyabona umcimbi unesasasa elihle kakhulu. Futhi ingoma zakho zishaya ama-hit noma ungafeaturisha abantu bamaskandi ufeaturisha amanye ama-agenda lokho kusho ukuthi nje umculo wamaskandi ukwazi ukuyimixa namanye amaculo kodwa ukwazi into yakho iphuma ube number 1 futhi. Engicabanga ukuthi engingakusho nje mina kulele ekuthenini ukuyimisela nokuhlonipha nje abantu bese kuba yithalente eyikulona engihlezi ngilibeka phambili ngaso sonke isikhathi. Sibonga kakhulu futhi omdala abantu futhi bebecela impinde noma isikhathi sebesincane kodwa bebeloko becela impinde futhi abantu nalast year futhi babesha into eyodwa futhi ekhala ngejuba kusho ukuthini lokho futhi kwenza angeke ngize ngisho lutho mfethu okwamanje ngicabanga ukuthi umsebenzi uyayikhulumela wona ngaso sonke isikhathi mangenza umsebenzi ngiyaye ngifake i-effort ukuthi angimele mina ngiyimisele nginike incindezi mina uqobo ngiyi-challenge mina uqobo ngikwazi ukuthi uma ngabe sengikhipha umsebenzi abantu bazokwazi ukuthi bebe ne-connection nomsebenzi wami bewuthanda ngayo yonke indlela nje abafisa ukuthi ngenze ngakhona ngibahloniphe noma ngabe kuthiwa iziphi izimo abayifisayo kumina bayifise beze ukuthi ngiyabafezela zona. Kulonyaka futhi ikhona induku eyifihle emqubeni kulonyaka osibona nje ama-2024 kulonyaka angikho ngingakusho mhlambe okutheni kodwa nje bayazi abantu ukuthi kufanele ngabe kuba khona okukhona kodwa ngizocela ukuthi ngingasho lutho mayelana nalo nyaka kodwa abantu bayazi kodwa khona mhlawumbe isurprise engabaphathela yona kodwa nje kwamanje ngizocela ungasho lutho. Siyabonga kakhulu.